Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel eMaSweet Media Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngiyacela ukuthi ungenze iqiniso ucofa subscribe mawuqeda ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba lwanamhlanje. Ngenza kwethu udaba engenze ngaloke njengamanje udaba oluthinta uMengameli President Jacob Zuma lona mbona isithombe sakho kanye ke nendodakazi yakhe le oyibona lapha esithombeni ke sakho nayo njengoba ke indodakazi yakhe isiyenze ke i-tweet evezayo ukuthi ke kungenzeka ukuthi ke labo bantu abasolwa ngokujuqa okanye abasolwa ngokuzama ukubulala uJacob Zuma sebemuveleke kwesinye ke manje istage saleli cebo labo njengoba ke seveze ukuthi umuthi wokubulala uJacob Zuma usukhona le kwaZulu Natal. Ngokwe-tweet yakhe ubhale kanje uthe ke the poison meant to kill President Zuma has already arrived in KZN. Please remember what these evil men said. Bekecele said we will bury Zuma. Bekemtolo said Zuma will be in hospital before elections. Ngamafishane nje uthi ke ushevu obekelwe ke ukubulala umongameli uPresident Zuma usukhona okanye usufikile kwaZulu Natal. Khumbulani amagama ashwa ke ilamadoda akhohlakele. Ubaba uBhekicele wathi ke sizongcwaba uPresident Zuma. Yena ke uBhekimtolo wasethi ke uZuma uzobelela esibhedlela ngaphambi kokuthi ke kube ilanga lokuvota. Nganza kwethu ngikukhumbuze nje ukuthi eqaleni ke zazike zibe khona zazikade ke zibe khona ilokhuzana insolo ke zokuthi bakhona abazama ke ukujuqa ubaba uZuma ngenkathi ke ebasengozini ke yemonto imoto isuka eqonda ngqo emontweni akade ke ekuyona imshayisa ke izama ke ukuqeda ngaye. Emva kwalapho ke ubaba ke uMusa Mkhize ukhulumela umkhonto wesizwe waveza ukuthi ke bakhona abantu abazama ukubulala uZuma futhi ke bayaziwa ngoba ke basho nokusho ukuthi ke ubaba uZuma angeke azalibone ilanga lokhetho umhla ka-29 May 2024. Baze ke bathatha nesinqumo sokuthi ke bambhacise kuZuma kuze kudluleke lo moya. Uthe masudlulile ke yikho ke sekuvela ke le tweet ke sivezwa ke indodakazi yakhe. Ngana wethu ngiyacela ukuthi mangabe ubuqala kufika le channel ungenza iqiniso ucofa subscribe ulike bese ke uyakhomenta sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.